Gcineni nje. Uzibuke. Sokhule kanjena. Phela sesagcina kudala. Hayibo. Asingene endlini. Bese kuphathele isikhwama. Wangihlawula ukuthi usaphila. Kunjena. Ngenze sebula kushini Nkosi yami. Ngahlala nje. Ngahlala. Hayi sisithathile ipasa. Hayi konke ngisungile. Nkosi yami. Ufike kabi-ke noma mkhule ngekho dad. Hawu bayephi-ke bona? Phela mangaphika nomama bathi ashelele benophindile angibazi nokuthi bayephi abashongo. Hayi akusenani-ke ngiyajabula ngoba hayi nawe ngikhanzile nawe kube nje nawe bongekho bengiyolala phandle. Hayibo uyithola kanjani le ndawo phela kusagcina kudala uyithola kanjani-ke nje le ndawo? Hayi phela tata phela mina benginokufika lana kodwa hayi nasihamba nje bengibona kona yabona kwade kubelisa ayi kona ngagcina ngathini bengibuda nje kandleleni nabakithi ngibuda ngithi ngibuda lona hayi nawe sowukhulile ngibathe ngiyakubekisa ngithi hayi uso Ake siyakwamukela-ke dade la ekhaya siyathemba ukuthi sizohlalisana kahle futhi kamnandi. Kumnandi esikoleni kule nsuku kunjani kuwena? Mina nje kumnandi ngani. Nami kade kumnandi nomusa angazi kwakuthi kuyosanini sengiyakhumbula nje. Wena Sine unjani nje ukukhumbula Nkosi yami esikoleni bani? Hayi kona kusana nzaba nami ngiyakhumbula esikoleni kepha manje esikoleni kutowasha bani la endlini kutoklina bani Bandla lephuka Sine koliqinisile ngempela uma ngabe uye esikoleni uzoklina bani endlini ubani azowasha izithu bazosiwasha lathini ngeke nje so ngeke nje usaphinde esikoleni ukhohlwa sisi. Kahle-ke nje nomusa ithande indlela okhuluma ngayo nomunye umntwana. Umuntu naye unegazi uyadinga uzwelo lwabanye abantu. Ayisile lento yenzayo oziphathe kahle ntombi. Hayi akusana nzaba yephensini uhlolo ngisho ngelinye Yini kutolungani wena la? Lusitshela abotolunga. Nina libela ukuthi niliphuluma indaba zomsangano la. Lo akaqedile ukusebenza la. Unalibela indaba zokulelela nini? Nikefuza indaba nje kuphela nje into eniyaziyo. Uqhuluza amehlo nje kuphela lo. Ayikho lento enkhuluma la. Lo uqhuluza amehlo awuphekile, awashile, awayinini. Yonke lemisebenzi onzoba wena ozoyenza akekho umuntu. Mina phinze Qabo. Kodwa nawe ngisho ungangiphenduli mina. Ngwashile intolo. Washile intolo manje. Hey, Hayi make nje la khaya ngimi ngiyasebenza ngiyawasha ngela. Wendani yena nomusa ngase ngambona endalo utho mina. Wena manje uzongitshela ukuthi enobani benzani. Mina umuntu okhuluma la ekhaya, khuluma ngane la ekhaya. Mina okhuluma. Njengoba ngikhombe wena nje mina uzokwenza konke njengoba ngishilo. Nasine nje ungakhulumi-ke nje kakhulu uthule. Umamkhulu uyena osondlayo la ekhaya. Wena bakho abazali kade bashona. Thina nalo bethi abazali bayifaka imali ekhaya ukusona. Wena uzowenza yonke imisebenzi ekuthiwa yenze ngenkani futhi. Ngesizwe nje ngawe. Uzosukuma nje uhambe uyenza imisebenzi lapha eminyango. Ukhalelani wena? Njengoba ngithenza yonke le misebenzi yokufanele uyenze nje. Uyasukuma uyenze nje, sukuma uyenze manje ngamanje into abakulibala ukhala la. Sukuma ngoyenza imisebenzi. Sukuma shasha futhi umtho. Hawu. Mina phandle. Okhala udelisi. Njengoba ngikhulisa ke nje ngifuna umuntu nomuntu angitshela ukuthi yena ufisana ukuba yini. Awungitshele ke ndoda zami ukuthi wena ufisa ukuba yini. Mina ngifisa ukuba nomntwana. Obona sangana-ke lo-ke manje la. Le ngitshela indaba zontshana mina ngibhizi ngifundisana naye ngitshela ukuthi ufuna ukuba nabantwana. Hayi suka ke duze kwami. Khuluma indaba yakho nizobhedala.
Awusho wena uthini? Mina manje ngizifunela ukuba umswati. Ngomunye osangene futhi. Ngifundisile ukuba uswati awufundisile ukuzala. Hayi. Ngakele. Lo muzi nje ukho. Isakale lalikho nje. Lento engithi ngifundisele yona, fundisele isangane zongibhedela. Ngiyadlala ma. Ngiyadlala ma. Mina ngifuna ukuba ngifuna ukuba i-mechanical engineer. Awubone ke. Ngikwakhela isitolo sakho, ngikwakhela umuzi onephula eminyaka. Awusho wena usafuna ingane awukhamba kahle. Ngilalele njengoba ngithule nje. Awusho ke phendela. Wena uthini? Hayi bengidlala mina mama. Mina ngifisa ukufunda, ngibe nekusasa eliqhakazile. Ngikwakhela umuzi, sibe umndeni. Yona into bengiyifuna ke leyo. Awukahle kufundela uba yini? Wena ushilo phela lokuthi ufuna uba engineer. Tsheni angiyazi nalento khona. Mina mama ngifuna ukuba yipilot. Ngishayela amabhanoyi, ngikuthathe sami sogibela ibhanoyi. Hayi ngiyakuzwa. Wey ma, amapolotho lawo into zona lezo zinto. Kodwa phela ngoba niyazazi nenini sabancane nina niyazi nithini. Ngiyezwa kodwa ke ngathi ukhuluntela nomqondo ke hayi kade ukhuluma ekuqaleni. Awukho ufunde lo pilot yakho ke uze netenhla wenze kuhle lokade kusho. Manake ubani wena? Umini uSindi wakadlathu. Awufundisekile yini? Ungawusho kanjani kodwa lokho? Uba wathi umuntu osesigabeni sami uthintwa unombani. Ngiyaqonisa Nkosana. Kulungile. Kodwa ungaphindi ukwenze lokho okwenzile kube isifundo ongeke uzusikhohle. Nzulwini? Nkosana. Asa. Hamba ntombazana. Awungitshela wesinonhlanhla. Ukudla sekuvuthiwe nje. Ngibona utatazela njengabodwa wenzandla. Hayi ma, sekutolo. Utolanyana. Wesinonhlanhla sengiyayivala ke lento yokupheka lesitofini manje. Ehlathini shona khona kuyathezwa la. Sozopheka emlilweni ke manje. Manje ngitothatha apha ngibone mina ukuthi ngipheke lapha ya. Futhi nje kuyashesha la yabo nje nyalo uyadla ngiyaphakela uyadla nyalo. Lekha kuyathezwa. Kuphekwa phasi la emlilweni. Asizohlala thina silambile la. Ulungu wenza into engayiboni mina. Uqhamuka khona ongazi ukuthi kuyathezwa. Ha manje ehlathini lekha bokhashane. Hayi ngeke ngifike mina lapha. Awungeke. Hayibo, uphikisana noma uzoya nje ehlathini sisi uzoya kude lapho ehlathini kude impela kodwa uzoya. Kumele nje kubasela phezulu kupheka khona. Vele ngesitofini lenza kancane ngathi awusazi isitofu leso. Awukahle kancane nomusa bekusakhuluma umuntu omdala okahle nje. Hayibo uzoya ke ehlathini sisi. Mothanda-ke wena ngamphezulu kodwa nje wona uzoya kumele kubasela phezulu. Uzothula nje futhi wena ukhuluma ngani. Hayi kanti mbama ehlathini ke yila uyakhona. Ehlathini ke le yakhona ntombi. Uzoya. Uthi wambulalelani. Uthi wambulalelani. Hayi. Kwalikhuni ke nalokwenta lento lena. Hayi mfana wanje wona lo. Hayi mina ngiyahlala lana ngisayo endlini. Hayi.
Ay, yabo Mark, la ukhona khona. Ngiyacela, salungenelela. Ay, wangishiya yathi kulukhuni kanjani kuhlala kule ndlu leyana. Ay. Ngiyalungisela igangeni, ngendinvo lengayazi. Kepha yakusana nzima. Uthi wangibulalelani. Uthi wangibulalelani. Sizwe sakethwe ma sihle. Lizwe lakithi kandaba yihle. Awungeke ngihambelana na ngizohlala la. Ayo ishamba yabona angikhubuza ikhehlela nginika lesiginga ngabona umkhulu. Yazi ngihlale ngimkhumbuza. Kosana. Kunephimbo. Lisho kamnandi. Kunephimbo eliculayo. Limnandi impela. Cela ungiholela kulona. Mzulwini ngithatha ungise. Usho njalo Nkosana? Ngithatha ungise kulona Mzulwini. Asana. Usho wena Nkosana. Uthi wangibulalelani. Wendani wena? Nkosazana. Wendani? Ninjani mntama? Wendani nje, wendani? Nkosazana. Ninjani mntakama? Ngisoba wena unjani? Kahle mntakamanga manje. Ngiphilile khona empilweni. Sengiphile kakhulu ngokududuzwa iphimbo lami. Usukelela usuka khona nje utobuta mina ngokuthi njani? Hayi kahle wena ngathi ngimoshela isikhathi. Mntakama. Igama ngingusipho wasemapholokeni konqobo. Ngingakujabulela ukwazi. Usipho wani kona lokho. Njona wena nje bakucembe ukuthi nje usicalekisa. Awusingisipho nje wena next. Nina emazulu nina niyeyisa nina niyadzelela. Nkosazana ngakuthokozela impela ukwazi. Hey, udunisile nje nokudunisa udunisele mina. Ngathi ungijwayela kabi wena. Sukuma. Ngikholwa ukuthi mntakama umuntu usimama uyahlonishwa. Njengaphiwe igama elinamandla ngakalembokodo ufanele ukuhlonishwa. Mzulwini, othi sike simdlalele le ngoma ngizolidinga nephimbo lakho la. Ngizodinga mfowethu ufuna simdlalele le ngoma leya. Sifike edlala. Sike simenzele Mzulwini mfowethu. Sike simenzele. Tosita yini kona lokho? Hlala ngesikhathi. Cela usiphe ithubu lalela. Igama ngingusipho. Hayi impela liyakufanele. Mina ke asawubuke nje ukuthi ngitoba ngibani. Ungaba unosipho noma uNosibusiso. Kanzi cha. Mina libito lami nginguSnenhlanhla. Yazi lakufanele. Kahle okushuthi kungenza ukuthi yimi umuntu obenenhlanhla. Kanzi ke ngisho vele ukuthi ngimlobe nenhlanhla. Empeleni ulendile ilanga lami. Ngiyaxolisa ke ukuthi ngikuphathe kabi ekuqaleni. Kodwa nje nawe nje hayi ngendile ndivolo yendile Hawu Nkosi yami, kanti le ngane kanti iphi? Hayibo, akakabuyi. Mhlawumbe khona kumvelele nje. Hayi noma kahle ukubheda wena.
Khumbula mama, uSine akazi umuntu kule ndawo. Kwazi bani? Mhlawumbe bamdlwengulile nje, Nkosi yami. Mhlawumbe bamnqumile. Hawu Nkosi yami, phela zongibulala amaphoyisa. Nalomkhandlu wakule ndawo uyibhekisisa kakhulu into enje. Kodwa mama ehlisa umoya. Uyeza uSinenhlanhla. Kusa-early ngasesikhathi. Uma ungabheka isikhathi nje kusa-early uyeza uzofika. Hayi ngiyakuzwa mntanami, mhlawumbe uqinisile nje. Hayi uyeza mama, uyeza. Ngingasho nje ngithi ngibusisekile. Kuyisibusiso kimi ukuthi kube khona umuntu wesifazane oziqatshayo njengawe ngokuba yimbokodo noma ngokuba umuntu wesifazane. Kuyisibusiso kakhulu ukuba khona abantu abesifazane abanjengawe empilweni. Ngoba abantu besifazane isikhathi esiningi bayathatheka. Bavele bathokoze nje bebona ibhungu kanti amabhunga awalunganga. Awu, washaya mfowethu. Mancane. Kwazise Nkosazana. Likufanele igama lakho. Kahle kahle okushuthi usuku lwami ngingalibeka nje ngithi ngimbeswe ngenhlanhla. Sinomzulwini. Yize ngahlangene kakhulu kodwa sinaye ngasho ukuthi Hayi ngikhona. ukhona mfowethu. Sinenhlanhla. Hayi kona ngiyabonga. Yathi make lendlini ungifumile. Ngangathatha isikhathi. Into bese sekuba madini ekhaya. Ngiyaxolisa. Ngisacela ukuthi unginikeza inombolo zokuthi sizokwazi ukuthi sixhumane kahle. Angiceli kabi. Ngicela nje njengomuntu ofisa kuba umngani. Hayi, ngenxa yesikhathi hayi into okuniketayo. 0655 64 angisaphenzile lapho. Ngisacela ukuthi ungiphindele ngenxa yesikhathi. Ngicela ukuthi ungizamela nje. 0655 64 Kancane sisi, kancane Nkosazana. Ngicela ungizamele Mzulwini mfowethu. Ngifake inombolo. Hawu ngamiza. Kodwa mama akabuyi namanje uSinenhlanhla. Cha mntana makakabuyi. Kodwa nami sengikhathazekile manje. Hawu Nkosi yami, ngifanele amaphoyisa. Keze njani ngempela? Angazi nami mama. Mhlawumbe ngcono kona. Hawu Nkosi yami, wena ubuhlale phi sonke lesikhathi? Besikhathazekile ngawe Sinenhlanhla. Ngikhathazwe yini nami? Ngoba ikokucala nje naloko ukuthi angikwadi ukuthetha. Mara niyangithatha nongimikisa le emahlathini. Ungadodendisa wena la kimi. We, awubuke lesihlophane ngathi uncengeni. Ufuna ukusibulelisa nomkhandlu lo. Hello. Hey gorgeous. Bekutoba likhona kuphi nje ukuthi usho ukuthi ngibani. Sekumele mina ngiyente njani ke ngiphengule ukuthi wena ngibani. Hayi ngamatshe ntokazi. Usipho okhulumayo. Bohlulwa yini ke? Ngiyaxolisa. Hayi, asikho sidingo. Yazi mngani, angazi lutho ngawe. Okay, mina libito lami nginguSnenhlanhla. Ya, bengahlali lana. Bengihlala eSwatini, ngitela nje ngobe kude mangivule sentohlala ngaye eSwatini. Ya. Ay, abadala bami ke bona abasekho emhlabeni. Bashona ke ngengoti yemoto. Nami ke bengikhona lapha ekhaya. Kodwa nje ya, nyalo sengihlala lana. Ngiyaxolisa ukuzwa lokho. Hayi, akusanandzaba. Sengidlulisile nje noma kulikhuni kodwa nje hayi. Sikwana seke tokwehla.
Empilweni ke mngani wami wenzani ke khona nje empilweni ungixoxele nje ngawe nangento yenzayo empilweni. Hayi mina bengenda nje ugrade 11. Ngakakhonanga-ke ukuthi ngibhale ama-final exam aka-grade 11 ngobe bengisesibhedlela. Manje nje futhi umnyaka nje uthena uqala kwabona ukuthi kumele ngide ngidohlala ngapha. Hayi-ke nangifika ngapha-ke hayi angakakhoni ukuthi ngisale ngichubeka nesikole kodwa hayi ngidolile ngiyatobona. Hawu ngobani mngani? Hayi yabona Sipho angicabangi ukuthi kubalulekile ukuthi wade indlela lengiphila ngayo lakhaya. Kanti nje futhi hayi angisiboni isidingo sakho konke lokho. Ngiyaqonda asikho isidingo sokungichazela. Ngiyezwa. Hayi asikuyeke kwami asengibude wena wendani nje empilweni. Mina ngenza unyaka wami wokuqala evarsity. Ngiqede nje umatebulentsheni ngonyaka ophelile ngaphasa kahle. Ngase ngithatha isinqumo sokuthi angiqhube izifundo zami ngingiye evarsity. Hayi okay hayi ngiyajabula-ke kuba lokho. Angixoxele mngani wami yazi nginombuzo la engifisa ukubuza wona opersonal ngale ndlela eyisimangaliso. Angixoxele ukhona yini wahlekisana naye mhlambe ohlukile ngobulili kuwena sengisho mhlambe osenhlizweni yakhe yabo into enjalo. Ungixoxele nje. Hayi ngithi mina isikhathi sakho konke nje lokho. Mina nje bengifundzela nje bengifuna ukuthi ngifunze bese ke lokho kunye nje bengitakubona nje empilo emakhamba isikhathi. Kuhle kakhulu lokho yazi. Kuyangijabulisa, kuyangithokozisa nje kakhulu. Hayi yabo. Hayibo. Wena ke unayo imondlo nje? Benginaye maqala unyaka kodwa ke wasuke wangenazo ke lezi zinto ezidingwa yimina. Nawe yazi ukuthi uma umuntu kuba khona izinto ozidingayo ikakhulukazi umuntu wesifazane ofuna ukuphila naye. So ngabona ukuthi impilo zethu ziyaphambana. Hayi kulungile ke Sipho. Hayi ngiyabonga ukuthi ngifonele. Asikho isidingo sokubonga. Umngane ufonela nanoma inini nje mawuzizwa umkhumbule. Ya, ngiyabona ukuthi sekulate. Sengazuthi ungalala kamnandi ke ngizobe sengiyakubeka ke emthandazweni because ngumuntu okhonzile ukuthandaza too much kodwa ke siyolala kahle yazo. Hayi kulungile. Ulale kahle ke nawe. Bye bye. Hayibo, Sipho. Ukhuluma nobala, sawuxoxa nje. Somebody so special. Special. Ngiyakwazi phela wena ngeke ungidukele. Hayibo. Ngihlebele. Ezinye izinto right ungazazi. Ngobani? Hayibo, hawu. Uthanda nezindaba nje njalo. Hayibo kahle ngitshela. Hawu, wena makuthiwa ushadele ebukhosini iqueen enjani ethanda indaba kanje? Yazi ngiyangixaka. Uyazi indaba, ingoba mase sekuphula inhliziyo uzobuza ngidetemile. Shame ngeke. Ngeke. Never. Ungathathenanga. Ngiyakubonisha nje wona ngiyuqala leyo. Wewe mume, shwe. Yabona ke la ile kuthiwa ubambo lwami. Yini? Ubambo lwakho. Yes. My friends. Unomona. Okay, ngikushiya kanjalo. Hamba. Kodwa ungathanzanga ikhuzi. Hamba. Snewe. Vuka. Ucaba sidleni nithini? Sizodla nini? Vuka. Ngase ini? Uzopheka nini mocabanga? Hlinwe nini ngale ndlela? Izitsha zwasho nini? Sengikhathele. Ukhathazwa yini? Nayitolo bengiwasha nanamuhla. Lalela sis, akusekho ebaswatini la. Vuka. Akuseke emaswatini la kulala kuzokushaya uthele. Vuka, silambile thina. Yes.
Kusheshe. Mapolo, kukhona okungithusayo la baba engikubonile. Sengithi angize kuwe njenga nomuntu ongiphethe ngizwe ukuthi baba imbali enhle uyibona kanjani noma itholakala kephi? Uyabona mfana wami kuye kuthiwe induku edla igawule ezizweni. Indaba ezithi. Kepha manje kulesikhathi samanje sekuyenzeka ukuthi mhlambe kwesikhathi ungasahamba kakhulu uyithole khona leduzana. Imbali enhle mfana wami iya ngokuthi umuntu uziphethe kanjani yena ngaphakathi kuyena. Umusa, uthando, inhlonipho nayo. Yabona umuntu wesifazane omuhle. Awumtholi ngokuthi ungaze uhambile kude kuyenzeka kuqondane njengoba ngekusho ukuthi induku enhle egawule ezizweni njengoba sengishilo. Kodwa umuntu ufanele abe nothando, aziphathe kahle, azihloniphe naye. Ungatholi umuntu ozothi sathi uhleli upholile la ukhona uze kuthiwa ubani usenze ukuthi. Uthi uhleli la ukhona uze kuthiwa ubani nange etholakala endaweni yokuthi uyehle enyuka akazazi na ufunani. Kufanele kube umuntu ozozazi ukuthi uzimisele ngani. Thina-ke samakhosi wena uzale ebukhosini ufuna uthole into eqondile. Mapolo, okushuthi akuyi ngokuhle baba lokuthi mhlambe njengoba ngikulesi simo sami uyasibona isimo sami baba. Okushuthi akuyi ngokuthi inkosazana yinhle kangakanani. Le bukhosini ingamukeleka mawukuthi inalezo zinto baba azichazayo. Bayibatha abalungu ama qualities. Kunjalo mfana wami. Njengoba iye uzwe kuthiwa obuhle bendoda izinkomo zayo. Nalapho ke kumuntu wesifazane kuba kanjalo. Umuntu wesifazane kufanele azithande, abe nomoya omuhle, aphile. Kungabe umuntu ozofika khahlela amakati, akhahlele yonke into la. Kepha kube umuntu ozokunakekela, akuthobela akuzwe ukuthi uthini njengendoda. Akuhloniphe. Kuhle kakhulu lokho Mapolo. Yazi ukuthi ungithinta emanonini baba. Mawusho nginika lawo mazwi ungithinta emanonini okushuthi akubalekile ubuhle. Into ebalekile inhliziyo. Mfana wami, uyabona kukhona soqala ukungithusa ke manje ke. Uyabona masogeya kanje angisazi ukuthi lento ngizoyimisa kanjani. Yini ekujabulise kangaka namhlanje phela awuzongilahlekela wena. Uyingane yami ngiyakuzala. Ngitshele uzweli into ekuthokozisayo. Njabona. Uba lo bokhuluma la ngasesangweni. Hayibo, umnganami loya usine ingane yanti Incengeni. Usine wakuphi lo angazani nasine mina. Wathi Incengeni wagcina ethola ingane. Phela umama Incengeni wagcina emtholile umntwana wahamba yoganela le eSwazini. Manje ingiphethe kabuhlungu lento ngoba usine uyahlungumezeka. Malume uyamkhumbula usine? Ya ngiyamazi usine. Lozalo Incengeni angithi usho yena. Yebo malume ngisho yena. Hayi ngiyamazi usine. Usebuyile ngeSwazini. Malume usebuyile usenesikhathi nje efikile la. Uma sengesikhathi ebuyile. Ulaphi njengamanje? Uhlala kaNdlovu noanti wakhe. Sisiba nenganza anti wakhe lezi ezincane. Oke emndenini wakaNdlovu. Manje yini menza ukuthi ahlale lapho? Uhlala ngokuthini lapho kaNdlovu ngoba ikhaya lakhe lingekho. NgaKaNdlovu phela malume uhlala ngelokuthi eSwazini usuke ngoba abazali ngisenabo bobabili bashona engozini yemoto. Kwamphoqa ukuthi abuye azohlala la ekhaba wakhe. Yazi. Lengane ihleli la kufanele ihlale khona. Hayi ngeke malume. Uhleli kabuhlungu ngabe usinele ihleli khona. Bayamhlukumeza.
uyavuka ekuseni uyokha amanzi, uya ehlathini, ekuseni zilele zona ingane zakhona, angizwa mina kahle lento malume. Futhi nje akusabaswa manje ngeenkuni sekubaswa kogesi, kodwa yena nje kusathiwa akavuke ekuseni aye ehlathini. Hayi ngeke malume. Hayi bona nonjabula ayikho lento isho akukho hlukunyezwa la. Vele umsebenzi wentombazane ukuthi iye emfuleni, iye emahlathini, iwashe izitsha. Lento eshoyo wena ukuthi nonjabula yahlukumezeka ayikho lonto ngoba nawe ngqina umsebenzi nje. Yabona ukuhlala nami kuphela ngabe uyabona mina. Ngabe wenza zonke lezo zinto. Malume akukho hlukumezeka lokho abona ukuthi usinekahlukumezeka. Ngoba bafuna ukwenza imisebenzi laba, bafuna ukuhlala nje. Umuntu abhala usofa so. Kanje abhala ufone nje kanje angofoza. Lento ke ngeke yenzeke. Benza kahle into usine bamsebenzisa. Ufuna ukwenzani? Hayibo. Ayikho into kanjalo akasebenze nahamba ayotheza emahlathini. Maningabi nje amahlathi lehlukuza. Nawe futhi kumele uyotheza. Angazi ukuthi uhlaleleni la. Yabona senzo. Umsebenzi wakho wena. Ulapha ngaphandle ukuthi ubheke imfuyo yami. Ukuthi izinto zami, imbuzi zami zihamba kanjani. Uke wahamba uyobheka inkomo. Indaba yenkomo nje malume angayikhuluma nje uthi mina malume isikhathi esiningi ngisichithe emadidini. Manje nje isikhathi senkomo angibi naso nje malume. Futhi inkomo kwasho ukudala ukuthi sidayise. Manje angazi ukuthi inkomo uzibekeleni ngoba ziyahlula lokhu ubhizi nje ufohlana nami kuzona. Anginankomo mina malume. Yabona senzo. Lento exoxa nonjabulo la. Uyitshena mina akayitsheni wena. Ngiyezwa. Into ayitshena mina akakutsheni wena. Wena umsebenzi wakho ukuthi ubheke imfuyo yami. Awunalo izwi la ekhaya. Hayi malume ngoba vele ngathi nonjabulo vele nibheka phana nodwa futhi vele nihlangene nami. Angimane nje ngiyikhambele mina ngoba vele ayikho into engixoxa nami. Ngiyafeta nje wena ayekuvela wena. Ubuhlale phansi la. Malume sengihleli-ke kodwa angithi ngizwa ngathi engixoxeni ixoxayo ngithinti mina. Uma ngithi ngibeka umbono wami ngitshela ngeenkomo. Into engayikhuluma ngakho indaba yenkomo angiyihlanganisi nayo mina. Uyakwazi nawe lokho malume. Inkomo nje mazi noparafini. Wena senza usahlonipha usamazi malume ukuthi ngingakanani nginawe. Umthathisa kwalabafana ohlala nabo lapha ebholeni. Hayi hlonipha umuntu omdala nje umazi malume umdala akalingani nawe. Umzali kuthini? Hawu. Bashana bami. Malume. Lana uma wena kasekho. Nami futhi uma wama kasekho. Ngesikhathi ehamba umama wahamba la ezandleni zalo nina kaSne. Angithi neswa. Mama. Yabona uma nikhuluma ngesimo sokuba nomntwana uyahlukumezeka. Angikhumbuli ngoba ngisho nanabo la bayakhona lapha kaNdlovu. Bebondliwa unina walengane. Nonjabulo. Malume. Ngoba wena ingane engiyithola ukuthi isanobuchopho. Ngifuna ukwazi lokuthi liyangane liya. Unina wayo uNcengeni ukukhulisile emimini ngisho naye umfweni. Niyezwa. Yebo siyakuzwa. Ngingumalumakho. Akekho umuntu ozokunakekela ngaphandle kwami mshanami. Ngizwa. Ngiyezwa. Awuyona indoda la ekhaya. Ngifuna ubingane. Umvundla mfana mzunqanda phambili hlonipha ekhaya njenganale njenganodadewenu. Kodwa mina malume angeke mina malume indaba yenkomo mina malume isibenzi lenkomo. Sengakhuluma kuphela ngithanda khona isibenzi kanjani. Ngithambela sina. Ndodakazi. Yebo baba.
uzizwa njani ngaphakathi emoyeni? Ngithokozile baba. Uyabona ngane yami into engenza ukuthi ngibuze zonke lento engizibuza kuwena. Ingoba ngiyazi ukuthi ukukhula ngale kwesandla somzali besifazane akulula ngendlela engicabanga ngayo mina njengendoda. Manje ke mntanami kunezigaba eziningi ezahlukahlukene abantu besifazane abadlula kuzona. Mina engingazazi engingenayo ishow yazo. Ngingathini ziningi izinto ezenzakalayo kubantu besifazane engingazazi ukuthi zenzeka mase kunjani noma uma ngabe sekulaphi. Bengifisa ukuthi mhlawumbe mawukuthi mhlawumbe kukhona into oyidingayo noma ngathi awuzukwazi ukungitshela ukuthi kwenzekani. Kodwa mhlawumbe mawukuthi into edinga imali leyo noma into enjani. Ungichazele ungahambi sowuziphosa yonke indawo le ngoba phela amantombazana namhlanje amanye ethu abuyeze ezinye izinto esingazazi. Ngiyakuzwa baba kuyezwakala. Ngane yami uhlale wazi ukuthi kumina uyigolide yazi. Ngiyakuthanda. Uwena wedwa intombazane kumina futhi nomfana wami nangu khona inina nobabili. So into engifisa ukuthi ungenzele yona iyodwa ukuthi wena nje kuloko okudingayo noma ngabe yini ungazise yabo ukwazi nje kuphela into engifisa ukuyazi ukuze ngelinye ilanga ungeyothi ubaba kanginakile yabona ngoba mina ngazi lutho lokho kwangempela ngazi. Ngidinga ukuba wena uzongitshela ngana mezo. Baba ngiyakuzwa futhi ngiyathembisa ngeke ngikuphoxe. Angeke ngicekele phansi isibongo sakungcono. Omapholoba ofuzi baba. Ntombazane yami kuyangithokozisa ukuzwa lokho. Njengoba nje sengingachaza ukuthi kumina ufana negolide. Engingalazi ukuthi lihlukile kodwa legolide leli. Into engilindele kuwena inkulu kakhulu ngani yami. Ngilindele inkomo, ngilindele abazukulu. Akusho njengoba ngeenkosi nami ngibadinga abazukulu kodwa ke ukubabona nje kodwa kuba abazukulu abaqondile phela ngawa abazukulu abazongihlupha. Hawu, uziphathe kahle ngani yami ngiyakuthanda. Uzimisele nakona konke okwenzayo, wenza izinto ngendlela kuyiyona. Ungakhambi uzichoma noma ilaphi, uziphathe kahle mntana. Baba nathi siyakuthanda siyingane zakho. Sohlezi sikuthanda, yohlezi ubaba kuthina. Yohlezi uyigugu futhi kuthina. Futhi angeke ngikuphoxe, ngiyathembisa. Ngane yami kuyangithokozisa ukukuzwa lokho. Ngiyakucela nami ukuthi lokho ngitshela kona kubi kona. Nami ngohlezi ngiseduze kwakho. Futhi ke ninobabili nomfowenu kumina angazi ukuthi ngayichaza kanjani njengoba sengishilo ukuthi nifana negolide nifana nembali emile endaweni ekhethekile. Engathi wena ke kumina ufana nembali ekhethekile. Futhi into engilindele la kona njengoba sengishilo ukuthi inkulu kakhulu. Wena nje ngifuna ukuthi ulotsholo ngenkomo hlabezi la ko8. Uyabona? Sithi ukubona ingane nje ngekusapha ke inkomo nje legcikeni ginqika inkomo nje ngoba satheke ukuthi zivele zifike zizale zibe u10. Kulungile Snenhlanhla kuzulu. Lulunga kanjani kodwa kusaqala nje nokuqala? Kulunga sike kwaqala. Ngizwe nje mangakutshena izinto ezenzekayo emhlabeni. Kunabantu abenzeka izinto baze balahlekelwe ithemba empilweni. Bayitshena ukuthi ngekuphinde kulunge. Kuthi ekugcineni uNkulunkulu bese nje ejikisa ubuso bakhe bheka ngakubona bese vele kulunge ngathi akaze baqala. Yabona Sipho eqinisweni. Kona ngiyabakhumbula abadala bami. Bakhumbula mbamba. Yabona eqinisweni badala bami. Bebakhathalela labanye abantu. Bebangafuni nje ukuthi umuntu ahlupheke nobe aphile kabuhlungu. Ngakho nje ngibakhumbula kakhulu. Ngiyakuzwa. Kwesinye isikhathi angisho ukuthi kuyinto enhle kodwa uNkulunkulu uneyinhlelo zakhe ngomuntu. Kwesinye isikhathi ususa izinto esizibona thina sizidinga kodwa yena angasiboni isidingo sazo. Kukhona la siziphazamisa khona ukuthi kuthatha isikhathi eside ukuthi sikubone lokho. Hey, kona kumatima Sipho. Kumatima kakhulu. Kumatima nje. Kiko konke nje. Noma ngibona nje Snenhlanhla. Ngalahlekelwa uma ngisamncane, sasala nobaba sinodadewethu. Kwakubuhlungu ngendlela esimangaliso. Sasingazi ukuthi sizophila kanjani. Because uma
ngendlela ayumuntu oyilunge ngakhona, wasifundisa ngesonto. Yazi nginamahloni ngisho kuye esontweni the way impilo yayinzima ngakhona. Hayi, mhlambe kwakho kungcono kunokwami. Yabona mina badala bami ngibakhumbula every day, every second ngiyabakhumbula. Nangibuka nje indlela lapha ahamba ngayo emhlabeni. Kodwa hayi kumele ngimbonge uNkulunkulu ngoba lo munye beyangeka khona ukuphila ngaphandle kwalomunye. Yabona ukuthi uNkulunkulu unezizathu. Yona yonke into ayenzayo usuke azi yena ukuthi wenzani. Siphila nje nathi uyena wazi ukuthi siphila kanjani and entweni esibhekana nazo sodlula kanjani. Ngiyathembisa uzoba naso isombululo yona yonke inkinga obhekene nayo. Hayi, ngiyakuva Sipho. Hayi kona kutodlula konke. Awu, pho waye ngaso sonke isikhathi uphethe induku lemhlaba. How do I tell umuntu lento lena? Okay, kuyinto nami ngingathanda ukuthi ngiyiveze noma ngitshena abantu because kwesinye isikhathi abantu banokusicwasa thina abantu esiphila ngaphasi kwalesimo but ukhathi inkulumo yami ibe short nginenkinga yamehlo. I'm blind. Yes. Uyadlala? No, ngidlala. How are you sure? Hayibo. Akukho nje loku wrong lana. Mehlaka yafana ne8. Okay, kuze ngikuchazela about isimo sami mina ngazalwa ngibona but noma ngangaboni 100% maybe like masingaqala ngama-percent mhlambe 30%. So uma wabona I think ngangiqala ukugaqa. So ngithengele toys khona lama toys lawo engane like upress remote. Yabo lama toys. Then so ngithengele lo toys then mangigaqa engofa lapha remote then ngathatha i-direction wrong. So I realized ukuthi umfana makaboni. So emva kwalokho wangithatha ngisa kudokotela then udokotela wathi ngine retinitis pigmentosa. Bathi nqamlela bathi RP. So RP isebenza ngathini idla i-pigment. Sorry. Idla i-pigment but idla something la emahlweni. To the point ukuthi isight yakho iziphele. Mhlambe awurealize ukuthi like amehla manje like awami like ayacheka. So udokotela wathi mase ngina 23 years ngizoba blind so kwenzeka njengokusho kwakhe. Sure. So kubuhlungu nami because ngiyafisa ngikubona umuntu onephimbo emanda ngaka ojabulisa umsayiphoza unjani ha. Yeah, hayi. Sorry ne. Tolonga ngelinye lami. Ngolongolo one purpose. Yeah, ngisho nje. Yazi ukuthi kumele ngabe ngumuntu okugcina ukholelwa uNkulunkulu mina. Yeah, yibo. Ask me why. Why? Because yabo musa ingane uba nemidlalo hamba uyodlala ibhola hamba udlala ikaraji udlala wrestling so nanginaleyo mdlalo like ngikhambe ngodlala nabangani bami then like zifa ibuku cabanga zifa like zina 2 days zikhona 2 days and I was like yasaba ekhaya ke manje cabanga ngihlala entabeni hoping ukuthi ngathi like I'm a motivational speaker. uNkulunkulu kunento ayisusayo ukuze kuzohleka. Serious, kunento ayisusayo ukuze kuzofika enye. And I was like, yeah. That's why I got to bulala isibuko sami ngizobona. Guess what? What? Wangifika ekhaya, I can't even see udonga. Yewena, really unfair. But ngelinye ilanga ngesontweni. Yeah. I was like angingiye esontweni. After isikhathi eside ngingayi esontweni so I decided ukuthi ngiye. Mangifika esontweni yazi ngathi umfundisi okhuluma nami. Haw. Ovelo wakhuluma into emhlola wathi uJesu ehamba nabafundi bakhe they saw impumputhe. And baya kuyona lempumputhe. Babuza abafundi kuJesu bathi inkosi ingane nalo umuntu engaboni. Yeah. uJesu waphendula kubona wathi uNkulunkulu ufuna ukuveza ubukhulu bakhe ngaye. Wasiyayibiza impumputhe uJesu wathela amathe wakudaka phansi. Wathatha lelo daka licwe emahlweni wathi ihamba iyogeza emfuleni.
then amehlo empumputhe avuleka. And I was like, story esikhuluma nami. uNkulunkulu bukhona lobukhulu afuna ukuveza ngami. Yeah. Even though ngingazi ukuthini ke mina ke. Kodwa ke hoping one day ngizokwazi. Yeah. Yeah, uNkulunkulu. Wow. Ibizwa ngani ngelena? Eswatini. Ingatha leyo yathi. Inkatha. Okay. Yimake into okutshela. Yabona hamba yolanza tengoni ne? Hayibo ima. Ngiyakwazi ukutheza. Mina phela angisiyo cheese boy. Awona bethi ngikhulele emakhaya out. Ngiyakwazi ukutheza. Inkatha yakhiwa kanjena. As in like inkatha I think okay, I'm not sure but ngizozama nami. I think ugoqa ijezi lakho. Elibizayo. Thathe ulifase kahle bese uqi enhloko. My head ulibeka enhloko. So that masubeka ilokhuzana izinkuni zingeze ziphazamiseka. But I think it's safe nalana. How? I think it's safe nalana. Now you are talking. Kodwa ngeke style lesi. Yazi ngiyafisa ukuvakasha isazini. So that ngizofunda izinto ezika so. Baba, senginesikhathi ngingenile la endlini, uthule nje. Awusho lutho, ngiyezwa kodwa ukuthi ukhona ngoba ngiyayizwa iperfume yakho and ngiyezwa nokuthi ukhona ngempela la endlini. Ngabe kukhona into eyonakele yini? Cha wena mfana. Hayi ngoba ngikuzibile. Ukuthi kunezinto engingazitholi kahle la. Ubufuna ukuthini ndodana? Hey baba, ngikhathazekile impela lana. Ngibuya kubelusi, bangitshela ukuthi imfuyo iyafi yaphela. Manje sengithi angeke ngize kubaba sizokhuluma ngalo lo daba ukuthi hayibo baba. Ngabe kwenzakalani imfuyo iqedwa yini? Ngabe mhlambe akukho seke kwafika mhlambe okwazisayo ngendaba yokuphela kwemfuyo ngoba iyangikhathaza ngempela lento mina Mapholo. Ndodana. Ngiyakuzwa ngibalisela lapha ngokufa kwemfuyo kodwa ekumele ukwazi kodwa kukhona ezinye izinto eziningi ezingaphambili kwakhe bengithi angifisa ukuthi uzazi kodwa ke manje sekuzokhokha ukuthi ngichazele ngoba manje ngiyafisa ukwazi. Kule ndawo bekhona abantu abanesandla esingesihle kahle abenza izinto ngendlela okungeyona. Kodwa ke wena isikhathi nesesifikile ngoba ngiyafisa ukuthi uphephe kulento eyenzakala. Abanye abantu banakele bayabulala nawo leyo mfuyo okhala ngako kungenzeka kube ukuthi isandla sabo abantu noma mhlawumbe iyazifela nje kodwa ke ayikwazi ukuthi ife ngokulandelana ongjena. Uyazi ukuthi njengoba ngibona ngibhizi la ngematasatasa ngiyayicabanga nje nawo lonto kodwa ke into le inesandla somuntu phakathi ngoba nalana ngibona ngibhala nje izona zonke ezinye izinto ezithacisha zifana nalezo zibe kanjalo lesi kodwa ke sizokulungisa lokho ndodana. Ngiyakuzwa Mapholoba. Ngiyakuzwa ukukhala kwakho, ngiyeza ukuthi nawe ixakanisile lento, ngiyawuzwa nomphefumulo wakho. Yize ngingakwazi ukubona ukuthi isimo sakho sokubuka kanjani njengamanje kodwa umphefumulo wakho ungicazela konke ukuthi lento eyenzakalayo ayikuphethe kahle neze. And kuyavela kumina ukuthi kukhona ongifihlela kona kwenkulumo yakho. Kukhona lokho ongafuni ngikwazi mawuthi le nkulumo kahle ikhona izinto ezenzakalayo ezingaphambili kwami. So Mapholoba angazi ukuthi mina ngingenza kanjani ngoba lento iyangikhathaza kakhulu baba. Eyakithi lemfuyo ngifanele ukukhathazeka ngezinto zakithi njengoba nje sisebukhosini ngifanele ngempela ukuyinakekela into yakithi ngingabheki isimo engikusona njengamanje baba ngiyafisa ukuthi ungazise mhlambe kukhona usizo enginganalo kulesimo lesisenzakalayo. Ya mfana wami yabona njengoba ngikuhlalisa nomfana wami la umzulwini indodana yami le ngifisa ukuthi kube iyona ezokubamba ngesandla kuyisona sona kodwa ke ngaphambi kokuba size siye kuthi ngoba ngiyakubona khona ufisa ukukwazi kunenye inkosi la yasemabovini ebizwa ngoGcucwa. Hayi ke umngane wami omkhulu ke loyo. Ya ngizothanda ukuthi ngikuthathe ngikuse kuyena akathi ukufundisa ezinye izinto lapha nalapha ngoba uyabona mina isikhathi esiningi anginaso kanti yena uhleze esekhaya ukuze nomzulwini uzokwazi ukuthi akhululeke abone kahle nemfuyo ukuthi iqhubeka kanjani kodwa wena bengifisa ukuthi ke uthi uye emabovini kancane kuzabe sikhashana nje sinesiningi kakhulu.
Ngicondela indlela yokuphumelela, ngicondela indlela yokuphumelela naye. Uma unguye Snenhlanhla, uma unguye Snenhlanhla, ngicondela indlela yokuphumelela. Igama lakhe nguSnenhlanhla, uma nguyini mama Snenhlanhla. Igama lakhe nguSnenhlanhla, uma nguyini mama Snenhlanhla. Ngicondela indlela